Umbuthano phele ngenyembezi. uPretty noKaNyamazane badutshulwe bashona kulomuzi kusola ukuthi obadubulile uyisoka lika-Pretty. Ngokusho kobone kwenzeka isigameko ongathandanga nokho kudalula igama noma ukuvezwa. Kwaqubuka ingxabano phakathi kwalezi zithandani nokwaholela ekutheni bebulawe. Uthi babaleka njengoba umsolwa wayesefuna ukudubula wonke umuntu wayekhona. Umfati wongena emoveni. Athi uya Amaphoyiseni. Lo msolwa wahamba umdubulela lapha emoveni. Umndeni ufuna ubulungiswa. So mayena ngitsotsi ufikile wado waphuca umphefemulo ngaphandle nje kwesono wado babulala nethi ukuthi umuntu uthi phuma kimi ngiphume kuwe na uphila impilo yakho nami ngisayinto iphilele impilo yami. Amaphoyisa aseMpumalanga athi kuvulwa amacala amabili okubulala. Umsolwa yena osabalekile kwamanje siyamfuna sicela umphakathi if then ungaba ne-information baxhumane namaphoyisa aseduzana bangazami ukuthi bayambamba ngoba angaba ingozi. Lezi zelamani zizobekwa endaweni yazo yokugcina ngomgqibelo.